Sanibonani. Mkhonzo nibingelelayo njengamanje sila eMkhondo erenk. Sifuna ukwazisa abantu ukuthi sasa nge-9 impela nge-8 kuMarch 2024 i-MK Party izobe nomcimbi eBhunzini ozoqala ngo-11 ekuseni. Umama uBusiwe Mkhwebane ukhonvina wala Mpumalanga azobe khona. Kanjalo nama-member e-National High Command ye-MK azobe khona, lawo adeploy eMpumalanga azobe khona kanye nathi ezobungazana. So nawa nje ama-commander la kubhaliswa nama-membership lana abantu abafuna ukujoyina umkhonto njengoba sibona nje bayajoyina abantu futhi bayamenya ukuthi babe khona emcimbini. Ngizokhuluma njengamanje noBaba Nkosi omunye walaba abapusha lomshikashika ukuthi abantu beze emcimbini. Sahla siyenyuka la edolobheni eMkhondo njengamanje sise-taxi rank. Uyagwaza umkhonto konakele, kushubile ngempela. Kusasa lapha eBhunzini la ngikhona amancane eNtongo left. Saphila nje. Sikhulumele naka awutsheli la abantu. Yebo ngistraight ngumlungisi ngadlala mina ucabanga i-artist ngumrapper noba ngumrapper. So yini wena othi uyidinga kakhulu emkhontweni? Mina nje mangathola i-support ngumsebenzi noma ngalo ngikwenza umkhakha music. Ngoba ngiyarapper vele ngi-local artist. Hawu yabo nje wachaseka nje lapho hawu sengiyotshela nabanye ukuthi kuyaphila la ekhaya. Yabo nje obusungene lana nje sebakuzwile abaphezulu. Cha ngoba basize mina Nkosi yami. Akezwakala. Umdlamini udla ukudla sakho libamba isithi babasi badlukisa unohlelo bomokuthathathela nomhle kakhulu. Ithi gwaza mkhonto. Gwaza mkhonto. Uzobuya negazi leqoko kulo mkhonto basugwaza. Alright sure. Uyazi bakhonjwe. Noma kasifutha. Kodwa ninazi na umuntu esivutisa nje. Sizofika. Akuthatha isikhathi manje. Ngikufisa la impilo enjani lapha. Ngikudala zonke izinto ziphelile phela manje. Uyabona. Emvotini kabana manje. Ngikhona ukuphi. Sasenatawo. Thina silare impilo. Mfowethu kunjani la? Siyaphila futhi kunjani? Hayi siyaphila nathi. Mfoka Mkhonzo ukhuluma naye nje ubona sewumkhonto sitake size la erenk. Ngoba siyazi ukuthi ngaphandle kwerenk laseMkhondo asilutho. Sithake sizozwa ukuthi njengerenk yini enifuna ukuyisho kumkhonto wesizwe njengoba ikakhulukazi kuza ukhonvina wethu la Mpumalanga. Yini enifuna yazi ngani idingo zenu njengerenk la Mkhondo enifuna zaziwe ubuholi bethu bomkhonto wesizwe? Ngiyakuzwa futhi siyazi ukuthi uma kuvela legama lomkhonto wesizwe kuvela ithemba kithi sisebenze erenkini. The rest uyazi abanye bafundile abanye abanawo grade 12.
and uyazi ukuthi abanye abanamakhaya esikhathi esiningi basuke balarenkini abalitholi ithuba lokuthi noma kubhaliswa izindlu bona bathola ukuthi sebabhalisiwe abanikwa leso sikhashanyana noku-informa aba-informa so besicela ukuthi mhlawumbe ngoba sengingene lo mkhonto wesizwe siyabona ukuthi uzongena vele siyazi ukuthi ithemba lethu selikuwo ukuthi mhlawumbe singayitholi indawo okubalulekile sinethemba lokuthi mhlawumbe indawo yomuntu omnyama la zokhona ukulima khona mhlawumbe uzoyithola futhi sinethemba lokuthi nomsebenzi wethu ematekisini uzobuyela ube sesimeni esikahle iy'khalo nje eninazo nina njengabantu bamatekisi la yiziphi enifuna uzazi umkhonto ey'nkulu nje nicabanga ukuthi ningadinga ukuthi umkhonto wazi ngazo ngoba umkhonto useyangena impela ufuna ukuhlale unerekhodi lokuthi yiziphi iy'dingo zenu enikhala ngazo kakhulu cha kuyezwakala futhi iy'dingo nje ey'khona kakhulu esingabuye sisho ukuthi siyakhala ngakho la emboneni ngendlela okwenzekala ngakhona asinakwa kangako isikhalo leso asinakwa nje totally sisodwa nje cishe umuntu ongathi uke wafika wasingathi uyasiphakamisa unkomgodolo ngokubisela uma ukhumbula kahle mfethu amatekisini besingavota so isikhalo esinaso asiphathekile kahle isiningi izinto ezinye-ke ngeke ngayichaza ngeke wayichaza kodwa nje asiphathekile kahle sikule industry siyethemba kodwa ukuthi njengoba sekunalo mkhonto kuzawuthi ukukhanya kancane kodwa mhlawumbe mangabuza nje sengiphethe futhi kukhona mhlawumbe indlela uma ubheka wena engaba khona like i-committee noma ikomiti elingathi mhlawumbe ma umkhonto wenza izinto la mkhonto kube khona ikomiti leni mhlawumbe njengerenk elithi nje thina siwumkhonto erenki sifuna ukuthi yonke into mayenziwe umkhonto thina sibe khona nathi ematafuleni omkhonto kube khona esikushoyo noma esikuphawulayo nicabangani ngalokho lokho umcondo omuhle sasicabange kanjalo ukuthi at least mhlawumbe i-meeting kube khona maybe two abantu bethu mhlawumbe abasimelayo abazofike bathule iy'khalo zethu ngaleso sikhathi besingajabula mangathi noma babawu-2 noma babawu-3 kodwa besingakuthokozela kakhulu lokho ukuthi nibe nalo ikomiti kube sibe nathi nalo ikomiti nimeleleke ema-meeting nomkhonto kuwo wonke kuma-meeting omkhonto wesizwe sazi ukuthi nangumuntu nabo abantu esibakhethile uma babuya bazasitshela i-feedback ukuthi from manje kusukwaphi kiwa kuphi ngoba ngakusho kugcwala umlomo ngithi umkhonto wesizwe uyalibona igalelo lerenki ey'nkingeni imiphakathi ekubhekana nazo ake ngikhulumele mhlawumbe nje indaba yobugebengu sibone kaningi seniminyaka nisiseka nisivikela njengomphakathi niyirenki ungathini ngaloko kumkhonto umkhonto wesizwe ngasho ukuthi namanje sebhekene nalo lelo cala alikakapheli lelo cala lisaqhubeka lokuzama ukuvikelela umphakathi ngoba sisebenza ngawo umphakathi even kwanawe futhi ungaphatheka kabuhlungu ulayisha umuntu kusasa ngeke usamgibela kodwa uthe uma umehlisa babe bamemeza abanye bathi mhlise sifuna yena angeke ngisakhona ukumhlisa kufuna ngiyomdiliza somewhere so ubugebengu bande ngale ndlela yokuthi abantu abaningi la ePietretif sebayaphuma abanye mangosuthu kuney'tande evule emabona bagcwele komabona labazama khona indawo ngenxa yobugebengu basePietretif basuke ePietretif baya e-Ajax la kuvulwa khona iy'tande babalekela ubugebengu babalekela ubugebengu sizolimala-ke nangapha ku-industry ngoba labantu esibagibezayo bayahlukumezeka bagcine besuka la beya kuphi kwezinye indawo so ngoba kunomkhonto siyathemba ukuthi yonke into izaba right hayi futhi siyabonga uyabona nje konke lokho kusho la kuzofika nakanjani ezandleni zobuholi bethu and kumele ukuthi kugcizelele ukuthi irenki lingumphathi liyiphathi iniphathele yomkhonto wesizwe kushintsheni isimo somphakathi okunye engizokudlulisa akusikuthi iphelela ngerenki iphelela ngecommunity umuntu ohlala elokishini ofuna ukuvikeleka uyangizwisisa kanjalo kukanjalo akezwakala
Kodwa ubhuti sesiphetha futhi igama uthe ubani? uThemkosi Sibongo wakashona. Kwashona. Hayi siyabonga kakhulu bhuti, siyabonga mfowethu. Ngiyabonga. Yebo. Hey bamkhosi ninjani baba? Siphilile baba Litshani Mhlongwane. Hayi siyaphila. Siyaphila. Naku siphumile la konakele. Siyamkonakele baba konakele sithi asivakashe senze sixwayisa abantu singabaxwayisi sibazise ngomcimbi ozoba khona kusasa. So sivakashe namhlanje la erenkini eMkhondo. Ukuthi sibe seduzane nabantu ngoba umkhonto uyebantwini. Sizokhuluma nabantu kusasa konakele. Eholweni eyiphunzini ngo11 sithi abantu abaphelele khona kodwa ke sizoqala ekseni siye enkonzweni lapha eMpophomeni khona labathi kuKashembe khona sizoqala khona ngo9 ekseni masiqeda lapho sizoqala le epark imotorcade siyongena ngayo eholweni eyiphunzini la khona ke sizobe sihanjelwe ke ubuholo obukhulu beprovince yethu eMpumalanga okuholwa umama uadvocate uMkhwebane uzobe hamba no-convener wakhe nayo yonke nje siphethe no deputy organizer esaziyo umfoka Mthabelo khona la endaweni yethu yaseMkhondo. Hawu siyabonga. Indaba ezinhle kakhulu lezo. Bengixoxa lana nalaba abakhona la erank. Njoba sila erank njengamanje. Kukhona izinto abayishilo kodwa ke mhlambe sizoyixoxa mhlambe letha kodwa mhlambe ngabuza nje ukuthi kukhona nomkhonto uhlelo onalo mhlawumbe ngokuthi in future kube nokusebenzisana nerank ngoba kuyabonakala ukuthi irank ipart of ngathini indlela yokushintsha isimo somphakathi sibe singcono ngathini nje ngerank. Uyabona mfoka Mhlongwane umphakathi wakithi nabantu bakithi ibhizinisi elikhulu leli lomuntu omnyama elidingeka ukuthi siliphathe kahle kunomphakathi wakithi omningi ogibela imoto ngelinye ilanga sobe sisha ama statistics ukuthi bangakho abantu eMkhondo abasebenzisa ama public transport but okwanamuhla kaseke siyivalela Mhlongwane la ukuze lento izophumelela kudingeka ubafake abantu be-taxi industry ukuze izokhona umlayezo wakho ukuthi usheshe ufike ebantwini uyayibona once wakhipha i-taxi industry kusho ukuthi ukhiphe wonke lo mphakathi ovuka ekseni uze emsebenzini ovuka ekseni uze edolobheni ubuyele futhi ntambama so isifiso sethu ukuthi siwathuthukise futhi nawo amarenki yabona abe mahle kube nezindawo zokuhlala abantu bakithi uma befikile ogogo kube nezindawo zokuhlala while besalinde mhlawumbe amatekisi uyayibona izinto ezikanjalo kube nemipheme yonke indawo imoto zingashiswa ilanga kube kuhle kufakwe nama ventilator ku environment abasebenzela kuyo ibe ngconywana uyabona nje amanzi akufuneka kutheke kanje kudingeka lamanzi uma yengena aye edrainini ayoshona phansi abuyelele emuva uyayibona kungabonakali banzi la uyayibona mayengena edrainini akhona ukubuyela emuva mhlawumbe singawa recycle singawasebenzisa futhi kwezinye izinto so kubaluleke kakhulu ukuthi size erenkini kula umphakathi wonke uhlangana khona amamodi wo19 ahlangana khona la erenkini ngiyabuka nje la njoba sibuka kunentsha la abantu abasha naba abanye nje la bageza amatekisi abanye bayakhona ukushaya isicabha etekisini mhlawumbe ungathini ngaloko ngoba umsebenzi nje ngekho kangaka uyayibona nje lento eyenzeka la yinhle kakhulu ku taxi industry asibonge kakhulu kubaba abakhulu abasusele business bama nalo ngoba bekunzima ukuthi lime leli business manje sekukhona abantu abakwazi ukubeka isinkwe etafuleni labantu ngabe bagcwele elokishini benza izinto eziningi ba frustrated ngenxa yokuthi umsebenzi abanawo bagcine sebangena endaweni ezirong bangena iyobeseni phuzo oludakayo icrime yaphezulu ipoverty bayiningi uyayibona lezi zinto esithi yizo eziyinqala ezihlupha kakhulu umphakathi uyayibona le poverty unemployment esibonayo kodwa uyabona ukuthi i-taxi industry uma ngabe kungakhula
yenziwe lento ibe professional uyayibona ukuthi baningi kanjani abantu abangaphili njengoba usho ukuthi kukhona naba leduthi hostaba wena sithi aba sliding kungcono uma ubeka ngesingesi ama sliding door operators uyabona nawo ayasebenza la abafowethu aba operator yamatekisi nabo kuba khona ukuthi bangene ekhaya bephethisile yebo bandla umndeni wabo so sengiphetha nje bengixoxa lana njengoba ngisho nalaba abaphethe la erenk abanye bathi bayafisa ukuthi emkhontweni uma ngabe ubuholi emkhondo for example kuba nama meeting nabo bameleleke ema meeting njengerenki ungathini ngaloko ba ingakho mhlungwane sithe masifika la ekseni ngababiza ngambiza ukuthi ngicela ukuthi kubanjiswane njengoba sizosebenza ukuya phambili sithathe amanombolo wabo sikwazi ukubafaka emagroupini sikwazi ukuba recognize abafowethu siyabathanda umkhonto uyazi ke emkhondo ukuthi uwinile kungenxa yabo labafowethu ebekade beshumayela ivangeli so siyafuna ukusebenzisana kakhulu namatekisi ngoba ngaphandle kwamatekisi angeke iziye phambili lento yethu siyabonga kuyabongeka baba siyabonga kakhulu bamkhosi ngohle umsebenzi ongathi ngihamba kahle ne-event sizoba nayo sasa sobe sikhona mkhosi sobe sikhona mhlongwane kodwa ke kanti umbuzo umsendebeni zabaningi ukuthi ngabe kuyobe khona nokuyethunjini kukhona kuya ngasethunjini mhlongwane siwisile izolo inkomo namhlanje iyoslayiswa ukuze ababogoga abonoshukela bafike sizokhona ukuthi ogogo abanoshukela basheshe bathole masinyane ukuya ngasethunjini okuya ngasethunjini kukhona kanjalo neyikipa sobe siyikhipha kusasa abantu abeze nje ze-MK ikipa ze-MK abeze nje abantu kusasa kuzobe kusindwe ngobetholo lapha ephunzini eholweni ezokuphepha ke ziqinisiwe kungabi khona umuntu ozosaba abantu abeze nje bakhululeke abafuna ukusithinta bangasithinta sikhona ukubasiza ngama-transport labazobe bekhona ngoba sifuna lento ibe yimpumelelo hayi siyabonga bamkhosi siyabonga kakhulu baba Mhlongwane thank you so much siyabonga